Nkosi yami Jobe, eyi ngisho ukuthi uyayincethezelela nje, uyazama Nkosi yami ukuphusha ilunga. Bakithi Jobe yazokwakha kufana kwamuntu. Jobe Nkosi yami yazi sonala. Ngisho usune-18 minutes ago ngiphostile kodwa lutho nje ukuthi nje anginike ngisho 1,000. Hawu bakithi. Kodwa Jobe uyakwazi khona ukudrayiva-ke sikhulume lapho. Kodwa khona i-steering yona i-license unayo nje. Ikhona nje noma imoto owaboleka wona uyidrayiva noma nje lokhu wathi nje azukudrayiva. Hayi baze banesono Jobe, abantu abaphila nawe. Ngisho ikhawe nje Jobe alikuningi nje ngisho imoto yalo ngikuboleke ngolunye usuku. Hawu Jobe kwakufana nokwamuntu. Usize nje Jobe. Vele behlungu inhliziyo yami Jobe. Ike bayazwana uManxele noNala. Baze bahambe bobuka ngisho ibhola ndawonye. Abadelanga ukutshela nama-Quantum amabhasi. Sebeya ngisho estadium. Bagida bafutha ihlathi. Cha bayazwana bo. Cha bayazwana. Londa lakhe. Hayi cha bayazwana. Baze bobuka ngisho ibhola. Quantum, kwebhasi, kwebhola. Cha. Hayi bangenhlanhla uManxele. Waboshelwa ipinyoni uManxele esandleni.